ukhuzana umfowethu ongasula ngaphakathi njenga namhlanje kusingena umuntu esofuna ukukhuluma naye esho ubona ukuvalelwa abantu bonke mfethu bonke bafuna ukushutha naye bonke bafuna ukumvala intatheli ziyamfuna nathi nje wasimfuna ke kodwa hope sizokwazi ukukhuluma naye sizokwazi ukuthola ithuba elincane akasazise ngomcimbi wakhe ozowenzeka noma umbona njengamanje omama laba abashutha nabo omama ababize stage wathi uyafisa ukuthi baze ngendlela abagqoke ngawo ube nethemba into ezenzeka namhlanje ke uzungaphuthela nawe sila idondotha njengamanje kwindoni ensaliwa okumcimbi omkhulu uyakhumbula ukuthi ngomhla ka11 uphazamisekile ngenxa yokudlula kwakunathi imithetho emhlabeni njengamanje usuwenzekile kumhla ka18 insizwa esidinga kakhulu iyona le yakwaMpungose okuyiyona esizosebenzisana nayo njengamanje insizwa yakwaMpungose iyona esidingayo bafana bomlungu iyona esidingayo noma kanjani angesikwazi ukukhuleka ukuthi eduzane khona usaliwe ngizokhuluma naye maqeda ngonto ukhuzane ngifuna ukubona ukhuzane ngize kusaliwe okuyena omunye wabahleli balomcimbi namhlanje buka boss Akungibingelela South Africa kamala Mumelse sibongo umfowami Nomiya umfana kwanze Friday namhlanje ke nginokhuzane uDlamlenze umfowami Mpungose bamazi uNkosikhona ke abanye bangakubo mina ngimazi ngokhuzane sanibona namhlanje ke lensizwe enginayo la ngifisa nje ukubuza imibuzo emibalo ayimningi sawubona khuzane mfowethu kanjani ba ngiyaphila khawela lesizwe khuzane mfowethu umsebenzi wakho njengamanje omusha sha sizwile ukuthi usendleleni ngithima usuka la uthe uyogoya kuliqiniso engakanani le uyogoyela umsebenzi omusha makusuka manje ngivele ngigoyile kahle kahle usugoyile nje kula nje manje ingakho ngingavumisani la ngoba usafuna uma ngabe ngigoyile angivumisi mana wenze njani ngingobusaziswana kancane ebhodweni elisha no ngiyona lo ndlovu yomculo awufuni ukuthaphuna kancane ebhodweni ngirelease ubona ukuthi bengikhananga bengilangazelele Amson Sjaja uyena lo mculo ngiyena lo mculo khipha every month ngumculo lo khipha once a year that's why ngikwazi ukuhlala 16 years ngi-industry abantu besangilangazelele uma uzohlala ekhaya namhlanje inyama kusasa inyama abantu bazobana ndaba nawe kuzani mfowethu ngase unqamola kunomsebenzi wakho ozayo nje manje lo esubiza ngeAll White Spring Picnic imaphi mhlamba amazo ongawadlulisa kuthina sibonile mfethu ongoye abantu bebalwa nathi befuna ukuzana kwenziwa yini ukuzana singambona ngizolongoye no izathu ukuthi njengoba ngeke ngichaza ukuthi ngisesesitudio so ngibambezelekile izolo ngiyaqhima ukuthi hayi sengikhambana ngakho so amadekho esitudio ngokuningi kodwa yathembisa ngoba ukuthi ngiyakwenza iqiniso hayi nezwela ukuthi uzokwenza iqiniso mfethu kube kwaba nama circulation agijime kule nizophumana kwathi ukhuzane uqashe kakhulu abacula basangafika i-strategies kakhulu anasebenzisayo unyaka nonyaka siqongabi basicabanga nini strategies leyo lesokusebenza bakwazi uqasha abacula abasuke bezongena amaskani kulungisi akekho umculo kamaskani uqashe ukuzana ya abacula bakamaskan bafaka abantu abafaka ama-hotel university basifuna isibanda sesisenza ukwenza sithathe exactly abantu abacula abasuggestile ngoba mavuno base bakhona ama-guest artist abacula sebebadala asuke ungalendekile ukuthi akhona i-majority abantu bacula ama-legend so ukuthi sihlonipha ngokuthi siyakhumbula ukuthi bebekhona emnibeni ngoba masokila sithi abacula abacula kusho ukuthi bephinde bebekhona kusho ukuthi siyawudala umsebenzi abawenzayo so bahlonipha ngokunayo njengabantu ababeka la ukhona sawufika ukhona ingakho bekhona sikhuluma ngama-legend sikhuluma ngabantu ngabaculi besifazane esingabafundile baningakhona abaculi sithi abantu abebaqokayo ingoba abaculi bakithi bamaskani sebebaningi kakhulu futhi sisebenza kahle abaningi abaculi mamaningi akusekho ukuthi ubani nobani abenza umsebenzi sebenza kahle abantu bayimisela bonke abaculi so uzothatha abani uyeke bani asinamanye ama-cross gender baningi abaculi bama-cross gender lapho abasavelele phambi baningi njengamaskani bavelele so ukuthi sithi bona ngoba sibathula bona abantu bayikhethele uma abalethe bani thina sisebenza ngabo siyazi ukuthi lona abazokhetha
Vele franchise kumosini ngoba athanda abantu akekho umculo lapha ongenayo ingoma esenzelani bayilapha abantu lo million abantu so ke ufotshela abantu so ke whoever is like Jonesa uthandwa abantu usani sedudlu kwethu usimeme futhi siyacela usimeme ngalela langa usibuzele futhi singathi ushole phela lento yaseAmerica awuthi nominated wa America onile nje isikhathi siphumelele wena vele uhambe America kaningi manje sasisukela umuntu America waphinde wabize America wethu